Sure Thando. Sure mfethu. Ya boy, ngithi angikutshele ukuthi mfethu sengiyitholile i-iPhone akudayisela yona. Awu, usuyitholile? iPhone 12 Pro Max nje yami. Hayi, sure mfethu, ikhona imali. Sohlangana manje. Oh, awusohlangana kuleya ndawo leya. Kuleya ndawo esakhiwe. Eh. Sure mfethu, ngakuleya ndawo ngakasipha. Yo, ah, okay boy. Ngizongifica khona. Sure. Awu, nkabi yami. Hamba kahle. Shusho, nkabi yami, hey. Yazi nje mfethu, yabo manje ngiyindlela ngiyothenga i-iPhone 12 Pro Max. Ngizoyidayiselwa inkabi yami, ngakupha yona lento le, ngisaphatha lento le, yayibo lento le ngokugcina nje manje, ngokugcina ngiyiphatha lento. Wazini uzongenzani ungiyeke izolo? Lutho. Hawu. Bhuti. Friend. Hawu, mfethu. Angimnandi Thando. Thando. Ngicela kahle le i-iPhone 12 Pro Max. Ngiyacela mfethu, ngicela ungayivuli mfethu, usale esitradini ngoba uyawazi amapharela endaweni negebengu zala endaweni. Hayi, khululeka mfethu. Ngiyacela mfethu, ngicela uvule mfethu masukini mfethu, uhleli kahle mfethu, uvule khona-ke. Hhayi la ngoba uzoba nenkinga. Phela impahla engiyifuna kanje mfethu. Alright. Uyazi ngikhokhela phi imali yami? Hayi, sure, khululeka. Awuba yi-grand. Futhi ngibona sunginike iSamsung mahhala. Futhi ungenwe yini le? Salama tholengana. Hey, ngafika, hey. Hayibo. Sengihambisa ifoni yami nje ngalento. Umuntu akasekho into asezoyithenga manje, usenefoni. Mhlampe nje samele ngithenge impahla zaKhisimusi. Sure mfethu. Yo, awuyona le bukhuluma ngani iPhone? Cha mfethu, akuyona mfethu. Yo. Eh, yazi khona into edalekile ngiyizonda kabuka kwenzakalani. Mfethu. Hayi ngeke lo mfethu lo, noma kanjani kumele ngizame iplan engizomlungisa ngayo, ngijwayela kabi. Ngempela, mfethu, Ngithatha kumele kancane uyizame, yo. ngeke. Ngeke ngenze lento le angenze yona njengamanje. Eh mfethu. Check, shuthi lo mjita ebevele eplanile amasimba wenzayo ukuthi uzongidayisela lento. Lo mjita ethi ngayibholi ngizobanjwa amaphara, ngathona amaphara abekile. Beyazi ukuthi ungidayisela lento. Uba vele lo mfethu lo. Lo mfethu lo ohlala pha abaphuzwayo. Oh, lo eselofika. Eh. Oh, ngiyambona lo mfethu lo kade edlula la ephethe isikhwama. Bengingathi nje umuntu ohambayo nje la endaweni. Uhambile. Ah, bephethe isikhwama nje esikhulu. Lapha ngimtholanga nakubo mfethu lo mjita. Eyi mfethu, uyakujwayela-ke lo mfethu lo, saza kunika ifoni eyidemo. La, Eyi, ngangibona. ukujwayela fana. Oh yini mfethu, angibukanga kangaka mfethu. Apha sengicela ifoni yami manje. Awu mfethu, usufuna ifoni yakho manje ngoba sebekudayisela idemo mfethu, awukahle mfethu, ngeke uze uyithole. Cha mfethu, kulungile. Thatheni imali yami noma omunye udla imali yami, uzodla ifoni yami. Ngazalwa leli mayini Black Diamond. Angixoxa njengewayini amanzi abo. Yebo, ngiyazi akukho lula ekumeni, ngisasodlula emoyeni, ngisasokhula mina, bulletproof ungadubula Sure mfethu. Komama kuthekisa igoli amiswa kanjani? Oh, alright. Yeah, cause Nathi havoc, nathi havoc. Ngakho sefuna ukunginika impambosi.